Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Uyabhoka umndeni ngomsindo wethuna ekilasini. Uyaveva owesifazane ozibiza ngomzukulu wekhehla athi yilona elingcwatshwe ethuneni eliseklasini lika-grade 10 esikoleni iTshwane Senior Secondary School eMzimkhulu. Lo wesifazane onqabile ukudalula igama lakhe ushayele ucingo ehhovisi leSolezwe ngesonto izolo ebhoka ngolaka emuva kokukhishwa kodaba kwiSolezwe ngoMgqibelo. ISolezwe ngoMgqibelo libike ngokukhathazeka kwabazali nabafundi baseTshwane abazithele phezu kwethuna eliphakathi eklasini ngesikhathi kuvulwa izikole. Umzukulu womnikazi wethuna uthe okumdinatu ukuthi udaba lwethuna likayisemkhulu seluphendukile indabuzekayo ezinkundleni zokuxhumana. Abantu bayasithuka kuFacebook bakhuluma ngento abangayazi. Lento icekela phansi isithunzi sethu ukube bayazi ukuthi itshe lifakwe ngumuntu owayenguthishomkhulu, umuntu ofundile. Asinayo futhi imali yokuganga yokufaka itshe lapho kungekho khona ithuna. Abayeke ukusithathisa okwabantu abangenangqondo, kusho lo wesifazane. Uthe abantu bangakhuluma abakuthandayo kodwa bewumndeni bazoqhubeka nomsebenzi wokumbulwa kwetshe ukuze bagcine isiko labo. Uveze ukuthi baphoqwa isimo sokuthi kumele benzele uyisemkhulu umsebenzi. Ukuqinisekisile ukuthi likhona ngempela ithuna ekilasini, wathi nomnyango wezemfundo bawubikela ngaleli thuna ngesikhathi wakha isikole kodwa wabashaya indiva. Echaza ngethuna uthe ngelikayisomkhulu oshone eminyakeni eminingi edlule. Umkhulu wami lowaya ongcwatshwe lapha ungcwatshwe epulazini lakhe. Kukhona nethuna likagogo nelengane yabo lapha. Ukuba khona kwamanye amathuna egcekeni lesikole kuveza khona ukuthi yindawo okwakungcwatshwa kuyo. Sisuka eKokstad umkhulu wanikezwa leli pulazi elisemzimkhulu ngesikhathi sekubuyiselwa umhlaba kubantu, kusho lo wesifazane. Uthe into emenza abe phambili kulombango womhlaba ukuthi uyisemkhulu wayembhalile efeni lakhe. Uqhube wathi sebekhathele ukubanjiswa udonga umnyango wezemfundo, ingakho sebethathe isinqumo sokuqhubeka nokugcina amasiko abo. Usabise ngokuthi umndeni uzothatha izinyathelo zomthetho uma kuke kwanyakaziswa amathuna awo. Okhulumela umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uMnumzane Sihle Mlotshwa uthe sekuphele unyaka umnyango ucele baphumele obala abathi indawo kwakhiwe kuyo isikole ngeyabo baveze nobufakazi balokho. Uthe lokhu akukaze kwenzeke yize lo wesifazane ethi sebexhumaneka izikhawu eziningi nomnyango. Uze wathi nothishonhloko bake baba nemihlangano naye emuva kokuthi betshelwe nokuthi kunezipoki ezihlupha abafundi emakilasini. Sabe sesihlela ukuthi kube khona imisebenzi yesinto esiyenzayo ukuxazulula lenkinga, kusho lo wesifazane. Othe bawumndeni omi kahle futhi onezifundiswa. UMlotshwa uthe sebefake amakilasi angomahamba nendlwana ukuze kuqhubeke ukufunda esikoleni ukuze othisha bangafundiseli endaweni enamathuna.